Konakeleke la kwaMnyathi eFriday baqulusini bekukhona uGatsheni eperforma njengamanje abantu bagijima noma kanjani ke baya kuGatsheni akudluleki ahambeki bathene nje ububona nje embukeli lapho ngasekhaya embukeli uMakhiwa TV bathene umfana webhodlela ungene noma kanjani umfazi oshaya umthetho angeke agane yabona nje ama hit akhe amenza ukuthi noma kanjani ke wangena kubantu uyayibonela nje abantu bagijima noma kanjani ke baya kuye basuka noma kanjani ke khona la ethendeni ithenda ungalibona liqhele kangakanani noGatsheni uthe mayethu uyasuka nje nemonto nabantu bathi ngeke siyagijima sifuna noma kanjani ke uGatsheni umfana osophongolo thina sifunela umfana webhodlela sifunela umfana oshaya noma kanjani ke amahit uyabona nje nawe konakela abantu namanje basathutheleka bagqishelana noma kanjani ke emotweni kaGatsheni nje ubabona nje abantu bethileka nje beyakuleya monto leya emhlophe imoto noma kanjani ke leya kaGatsheni nje le oyibonayo edlula lapha eduze kweQuantum singazi ke noma yilona iQuantum lakhe alwinile ilele yankosi yami konakela ungena umfana osophongolo babukeli beMakhiwa TV asikwazi ngisho kwenzani uGatsheni abantu bamjabulela bala emotweni yakhe njengamanje bathutheleka ungabona ithenda ukuthi likude kangakanani noGatsheni kodwa bavele bathi ngeke ngoba sifuna lensizwe yebhodlela sifuna noma kanjani umalume oshaya amahit unyaka nonyaka insizwa yakithi Gatsheni asikubingelele siphinde sikwamukele kuMakhiwa TV ngiyabingelela kuphina lapha kuMakhiwa lo mbukiso uGatsheni ke lo obingelelayo ngiyabonga kakhulu ithuba bhuti omkhulu nali iQuantum usulwinile mfowethu ungathi nje ukudlulisa ukubonga kubantu abakuthandayo njengamanje sibona abantu bagijima bathutheleka beza kuwe ibanga elide mfowethu nala kade uperforma khona bagijima beza kuwe bekhombisa uthando nali iQuantum ulwinile kuyasho ukuthi awulunanga ngokudlala mfowethu bayakuthanda abantu ungathi nje kubantu abakuthanda nabakuvotelile into eyenza ukuthi ngibalinde yikho ukuthi ngibonga kakhulu isupport abangisupporte ngayo indlela abangivotele ngayo ibanga libe likhulu kakhulu phakathi kwa number 1 na number 2 so angikwazi ngabahlonipha abantu abangenzela into enkulu kangaka sibonga Gatsheni nanokuthi mfethu abantu uyabahlonipha mfethu nako nokuthi nathi uyasinikeza isikhathi njengabantu noma kanjani ke abacoshelayo noma nje abashaya ama podcast abavela ku YouTube mfethu abavela ku TikTok abavela ku Facebook uyabenza ama video kanjalo siyabonga mfethu isikhathi sakho nanokuthi uhlonipha abantu napha abantu mfethu banikezela isikhathi wakhombisa ukuthi awukwazi ukubashiya ungaba attendanga mfethu siyabonga kakhulu kubonga mina Inkosi kubusise. Yebo.